like usebenze car wash bheka like ugcoke kanjani bheka icathulo baby ngakutshela kudala ukuthi uzilahle le icathulo mara like ungahamba like akakwazi nokuya emall asikwazi nokuya emall uzongitshela ukuthi yena uhlezi asemsebenzini mara uyaphanda uphandela umntwana what about mina akakuboni late makashayisa uyangidla kuphela kangiphi imali wakhuluma izinto emakhamereni angisho lekumlethela wona amakhamera mpintshama Ona rona retsa siku machine ungatatazeli stay calm don't the machine i3 keys or a 2 piece forget no mathande kishi empilo is a costa goke nama osta Propitros Kran. Sharp Cham Kran wena. Mnanda siyakhuluma no Rachel la from Rich Nation TV ne. Ngila ngoba ngithole email yakho siyamubhalile vele. Yeah, bhalelwe email yakho. Ngiyabona le ma email ina siyamubhale something about ikawash sichiki media yakapa yenzakalani mpinjama. Mfethu man mina nale media lesihlangane back 2022 ngitsho. Okay. Mina nale media masihlangana siphushe vele into egreen ngisaspana vye. Manje ngisipana vye feli media mina siphushe 2022 sibe nenqusi. Masibe ningosi into zambe grand vele spanini vele basangicashila yonke into ihamba grand ama ngispane ngiphayizise ngiflop ekuphela ispane hayi mama lithini ngizokusupporta ku yonke into ngithini fade ayisihlale sonke scoparent vele incosi kube grand mase kuthi 2024 imama lithini hayi lona lifuna ukuphuma manje lifuna ukubona ilife ngaphandle ngoba mina ngisebenzi ngithini as long as umntana ngizokwazi ukumbona ngikwazi ukumsupporta yonke into akuna flop but sha hayi aphume vele umama vele uhlala ngaphandle athi yena makaphume uhlala kwantwana akayohlala ku boyfriend hayi ngithi ningabi nenkinga ngithi cause vele yabona nami vele ngiyabhayiseka ngisafuna ukuhlanganisa something ngithola ispani car wash fee ngikwazi ukuthi ngibhadale irent engihlala kulo ngimthumelele izakanyana for ukuthi akwazi ukuyenza umntwana naye akwazi ukuziphilisa kancane ama emakuva isikhathi ngiyabona imama manje sela ngiactela mangimfonela akasabamba amakholi mangimlanda manje ungitshela itori ukuthi yena ubusy usenel spread kuphi uhamba ama club and mina mangizwa amajita mangitshela athi lo muntu lo angazi unenye impintshama groove nayo kuphi enemali uyajola ya uyajola yena umntana lo okay mpintshama ngitshelela makavaya kahle agreement beyithini between wena naye ukuthi uvayiswa ukuthi wena like awusekho grand financially or lo mntana lo makavaya ungitshela ukuthi cause mina vele ngiyabhayiziseka mana kusahlangana kwemali uzochifta yena yohlala va kwama aunties wakhe azokwazi ukuthi aprovide into zegawulo nani for inqusi because bengisabhayiziseka ngalo yamzuzu mara benisasenonke fela umjolweni so umjolo wethu besise on vele noma hamba ngiyamtshela mama musayikho into ezosibhayizisa angitshela akunankinga ichafi iyo vele into lenza ukuthi manje mara manje ngoba wena noso sipane khawashini uyakapukela insekathola into engcoshi futhi sekabona abantu abasebenzayo manje mangimfonela kabamba ama calls wami ngiyamangala manje kwenzakalani because kulamalanga lawa lamajito wamangitshela athi ukehliswa iBenz kuphi ngada ande lo muntu usuka Fernand 2022 akudala siba nomntwana ngada yena khana ngenza lento lezi imali because sengisipane car wash umntaneni for sure no sekalanda bo ma 3-4 yeah 3-4 years lapho umntana yami seyindala manje ayathiyam singadli isikhathi ngithola njengoba ubhalile ngibonile mfethu lesikhalo sakho feli sozama ukuthi sikubeke ngithola endaweni eGrand yabona into engizofries ukuthi siyela ebhasini ka number yakhe maqhudu ka number yakhe simphelele ukuthi uva and then sikhona ukumlanda ngithola uready ngalo ya ngiready ya mish dala ngimele vele mara kone car wash kuyaphusheka kuyaphusheka ngiyazama icar wash ngiyasihlanganisa nyane kwenza irent 2 months nyana noma stand mina nesingazwani mara uyangizwela into ezinjalo ya aphusha siyami indoda amele iphusha thi siyobuye siyozwa ngayo ukuthi ikhamba kanjani yabo singene Bencham manje njengoba simphelelile nizwane kanjani wena naye awungitshela ukuthi ngisecast lakhe ngoba ngimfonele ngathi pheli manje angitshela siva straight osijika la siyajika ngena kule cast lethu ningathi uye futhi omuphi lo zakithi lo wehoodie pink lo shaya hoodie pink lo shaya hoodie pink oh okay lo my sister hello hello my sister kunjani ngiyaphila njani ngiyaphila my sister all right guys ningangishuthi kwenzakalani no khululeka sishuthi impilo my brother sondela ngicoze ngayi ukrand my sister
my sister. Baby khuluma kwenzakalani? Alright na. Ngiyaphila unjani? Right, mphendule na my brother. Futhi ngicela simeleni ngapha singameleni estradini yabona. Khululeka my sister, sishuta impilo ka my brother la sizokuvakashela. Baby awumelanga ukuthi ube semsebenzini manje. Yeah, mfethu manje ngisheshe ngachayisa For fanele. ini baby umntana uzomondla ngani? Mawushayisa eli. Mfethu manje nginenkinga ngifuna ukuthi like le ndaba ngifuna sixoxe namhlanje. Ngazi ukuthi kwenzakalani. Why ungangifonelanga wathi ngivakashele mabuye emsebenzini? Baby uzwa ifoni kudala ngikufonela ubambi ifoni. Baby ngishintsha ama phone number bengisazoza kuwe baby kwenzakalani? Why amakamera? Uthenga ngani ifoni ngoba mina le mali ngisendele yona ngeke kwazi ukuthenga ifoni. Ungiyangithengela. Mfethu uhlala nonto kanjani amachita wamangitshela ukuthi wena uhamba nenye abathi usikwarutla yangada kulama side lawa ya. Baby angitsholi. Drive iPad. Ye angitsholi naye akunani kusenzakala. Hlana kanjani wena naye my sister? Umngani wami sihamba amaklub sonke. Ngihamba amaklub. Yeah. Amaklub is in like a group. Yeah, like a groove. Like uyangicela like ngihambe nabangani bami se groove. Yeah. Okay my sister, okay before siya kude mina ngegama nguRich from Rich Nation TV ne. Uputiza la ungibizile yabona. Njengoba ngibizela lana okay njengoba sekaqalile indaba. Like mina ngifuna ukunderstand ukuthi kahle kuyenzakalani kuwe noBhuti like niyajola yini kuyenzakalani? Besithandane. Benithandana. Yeah. Past tense. Yeah. Ibaby daddy yakho. Yeah. Oh. Yezwa my brother. Wena my brother ngitshele ukuthi wena naye fele niyajola. Yabona ukuthi ungishashayile awuthiyami. Mfethu kanti mina nawasijoli mfethu. Sahlukana kudala. Bongishasha mfethu. Times move out. Mfethu wena ma move out ungitshele grand ukuthi mina nawe sochubeka ngalento ethi siyenza kanti kwenzakalani. Mara like kunganamsebenzi. Yeah manje kuthi anginamsebenzi mfethu kumele ukuthi ungilahle mfethu. My sister mahamba umtshelile my brother ukuthi like umtsholo uphelile ovela wathi ngimove out. Like ngimove out and like ama action like kumele ukuthi abone ama action ukuthi like ayisekho lento leyo. My brother kushukutola lo ngiboli butsholo yiwa. Mfethu wangenza so mfethu. Boli butsholo yiwani ola lo ngathi yami. Manje my sister mina ngifuna ukunderstand ukuthi like iqale kuphi lento le like ngicabanisa yini wena my brother? Ngicabana yazi ne lo bhuti lo uhleza aphuzile Monday to Sunday futhi namhla yilakhe akaphuzanga. Angali ne umntana like uyamwondla sharp mina kwamele ngiyintombazana kwamele ngibe ne makeup kwamele ngibe namazipha ama eyelash hairstyle like we understand man like impilo yamantombazana like yabona yabona like usebenze eKawash bheka like ugcoke kanjani bheka icathulo baby ngakutshela kudala ukuthi uzilahle le icathulo mara like ungahamba like akakwazi nokuya emall asikwazi nokuya emall uzongitshela ukuthi yena uhleza semsebenzini mara uyaphanda uphandela umntwana. What about mina? What about akakuboni late makashayisa? Uyangidla kuphela kangiphi imali? Wakhuluma izinto emakhamereni. Angisho le kumlethela wona amakhamera. Mpintshama. Sure. Wena bathi awukho da for email. Maybe incosi vele uhlanganisa inyuku mara for email wamka isikhathi. Siyabona ukuthi lo. Ngiyazama umka isikhathi kuyamani ngara eKawash kubhizi mfethu. Ngeke phela ngishiya imoto ngara ngawasha imoto. Kubhiza until late ebusuku. Ngamakhuthumela mawafika khona nale moto leyo sikwarutla yona le van. Ifika ngale nkali leza sebusuku ifuna siwasha. Isikhathi bani? Fika la ngoma 7:30 imoto vele imoto. 7 mara at least latest kube u8 mfethu. Awuthi le mfethu mayiwasha imoto yakhe ngazi ukuthi iwasha imoto bese ishiva neKia vele. Ngathi vele yazi ukuthi ngathi yo check ubaby ngada. Bese like yobuya la ngoma 9 and mina ngingishiye vele imoto yayo vele ngada. Ngoba kuzoba ngathi yimi wrong. Why manje like ungacela amachita or umtshele naye ukuthi mfethu mina ngihlale ngiblomela ikari yakho nginemeli endlini. Nefamily endlini wamele ngibabhekele ngibagaya isikhathi. Yabona ukuthi ukele like izinto azikhalilazi yazwakala. Like le awuthi ngiyazama ukutshela ngathi every time ivela ngada itarget mina yikho into yenza mayivela vele ngada itarget mina ukuthi imoto kumele washwe or njengoba ushilo ukuthi yona le athi leyo squarutla icova ugelo wakho unokumbona ugelo wakho ehla kule car mangalethi car eKawash uyara kuwe le mayimehlisa ngale moto le mina ngitshela next ngitshela ukuthi hayi media yakho ngiyithola vavayi yespanini ngiguy lips ngithe sesquarutla hayi kuwe lokho vele kanti amachika ngakazungiboni ngehla kule moto lo mfana lo mfana lo mina nginispanela kuphi eklabini ngiba ibottle girl ukuthi ngikwazi ukuzenzela mina ngibe intombazana ngukeke manje isho lesifano senzayo mfethu kubottle girl mfethu ngenzeni mara misingethumela imali mfethu iyo mntana kuphela mina kwamele mfethu nami ngiyazama phela send 550 yeah ngisendi 550 ibisi
300 and something. Mara ngiyasa- Ngithethe ngaleli cheap. Akana, ngithethe ngaleli cheap. grant. Bitch, akana. Why bafethu ningambhalisi grant because le 550 le anekuyenze ne. Baby ngiyamtshela ukuthi bangambhalisa igrant, angitshela. My sister, usameleni ungambhalisi grant umntana. Ayibo angifuni ukumbhalisa. Ngisho mina ngiyakwazi ukuzunyaka ngizontombazana kwamele ngenze iplan ngisho since nahluleka ezumjida. Iplan enjani ukuthi ukibela amapensi? Iplan. Kwamele angisho silongezi like ngingaba bangangilali ngithola imali it's better than nothing. Ngcono ngiyodayisa umzimba. Yayizo siyaphinda Mina le ndaba ngihlali kahle. Akuhlali grant. Ngisenda 550 every month ukuthi umntana wami nawe nibe right. Siyazama. Ngiyazama. Yazithenga impahla. Yes, Akasebenzi mara my brother my sister kwamele. Why angazami plan? Why angazami plan? Ibiseli cheap aliphathi kahle umntana. Lawo ama 5 rand aphuma ngamabhandli ngiyakutshela hlanganisa. Umntana, no, like ihealthy umntana. Okay, my sister pega my sister ngikutshele something ne. Angimdefend ubhuta ngithi. Uyazi ukuthi my brother Fede uziphandele ekhawasha and ekhawasha nekusho ukuthi imali yakho ukuthi la bekasebenza khona bekasebenza kahle wazimoshela ukuthi aphuza ngisho alwe nama manager. Mara ngimdefend because uzimoshele yena ngokwakhe. Okay fine mara still akahlala ngaphansi uphumile esipanini nose kabhayiseka mara uzamile ukuthi aphushe namajensi ekhawasha it's something leyo 500 mayihlangana nale mali egrant makuthi umbhalisile plus le mali wena oyiphandayo kuba imalini my sister it's something umntwana uyakhula umntwana akashoti next impilo iyaqhubeka. Mina nginandaba nomntana mina ke Wena nihlukene wena usafunani ngoba nihlukene wena na my brother. Angisho into wayibekeza ke because angisho like beyangangondli mayeke mina ke datho ngihambile ke ngayofuna impilo engcono. Okay awuthiyami bheka ke uyamuza my sister uthi wena awumbhekeli awumgaya isikhathi nani mara if manje angachange indlela zakhe maybe athole umunye umphando ongcono or umunye umphando phezulu kwalona uzomgaya i-second chance ukuthi nichubeke. Ungamuphi brother izindaba Nayizwa man lami. Uzibhayizisa Baby ngiyaxolisa mfethu. I have to try better next time. Ne mpintshamo ulakhe abantu ababhaye ngibasizayo mangifika lapha kubo mpintshamo hey babagapha phambi kwami mpintshamo mshaya ngehaka mpintshamo ukhoma ukuthi Fede buyile emandleni angithola mzansi bafethu ngibonile bafethu ngifikile la emakasana my sister simtholile my brother ngimlungiselile bafethu iflop ka my brother ukuthi uthanda ikhawash ovimeli bafethu mara my brother yasibhayisa kodwa uthozolungisa indlela zakhe zoba grand angithola and then izinto zive grand bafethu Rich Nation TV njengenjalo ngakho like ni share niphinde subscribe bafethu ngincanya nonke cha